Sawubona into ephethe isibhamu uyabulala into ephethe isibhamu kwaziwa kuhle eSun City ukubhekelela wena mzawethu kuluthu thushu memfu wangena into basemdabalaka sanqoma ngoba simthanda ivumamfumane ivunywa lesemele ngoba ngisho obhama uyivumile umthatho omlalezi uzozangena izolo phela gadla kwazamindu kuyakwazi ukuvika phela ushayanyanga zolishobani phela ushayisanga uzopulaphi usithela phezulu kwenyoni kuyobuya kuze emhlabeni kufika phansi kuziswambithi yakusibambe isithitho senkabenkulu sangasha ngithi akangene ngisethe neRock Street imina njengongizwe umlando womchunu ngumongameli wamabhinci nawo ongazange zowahlanganise nje kalula ukuthi kube ibe umongameli wawo umlando wami nezenzo zami eyivuna lokho ukuthi ngikhombeke mina njengomongameli wamabhinci ngifuna ukusho ke ukuthi mina ke mongeleni bami bababhinca futhi angizile la emhlabeni mina ukuzokhanda izizukulwane ngezizukulwane ezokwazi ukuthi zibe ngamagwana futhi zibe zihlehle zingakwazi ukukhuluma iqiniso sethe Rock Street njengoba wazi ukuthi uma waqala ngoba umuholi wathatha isinqumo lesifungo sokuthi uzoba umuholi uye kubantu ukuphila kwakho uzolilaya ekutheni wena unogcobo lokubizwa umuholi noma wena uzenza umuholi wazi kahle lapho usunikelile ngempilo yakho yangasese usunikelile ngempilo yakho uqobo yabona kodwa ke ushuthi unikela ngawe ukuthi wena umphakathi awube nombono ngawe omuhle noma omubi yabona ukwazi ukuxeke noma ukuncome lapho usuke benze kahle khona noma ukubonise imibono emphakathini is very important ngakho ke ngifuna ukwenza nje into eqondile le video nale post ngiposta njengamanje ngithi mina ngibhekise ngqo kundunankulu wasifundazwe saKwaZulu-Natal uThamisanqa Mfokantuli njengoba athathe umnyango wezamaphoyisa i-community safe kwaba ngaphansi kwakhe okhombisa ukuthi uyena olawula ubaba uMkhwanazi asikwazi ke ukuthi sithi singama citizen bese emveni kwalokho sinembono ezepolitiki kepha engibhekise nje ngqongqo abekho abaholi bezepolitiki mina ngakhulumi ngabo kodwa akaze ngize ngihutshwe akaze ngitholakale mina ekupaka imoto emagcikeni omkhulu kuthiwa zifuna mina engaqondakali kahle kuyo yonke imizi kababa lapha engiyakhile ngifica imoto ezibhakile ngithola ama calls athi ngibafunana abaholi benkatha kodwa umuntu lokuphinda angene ngeqiniso ukuthi ngeke azayenza leyo nto wayengeke azayenza leyo nto leyo wayehlonipha isizwe akha isizwe ngoba uma ngifuna ukuboniswa ipolitiki enjani lephethwe inkatha ethi mangabe ubeke umbono bulawa fana ngoba uphikisana nabo noma mhlambe lokunyani uyilunga lomphakathi njengami ngithi ke mina manje ngifuna ngizongithola buzani uthula sizwe yama address amuwazi wonke njengoba ngaze ngaya kona ngoma nje ngimvulela ngishiya icala uthula sizwe efuna ukungibulala uthula sizwe ngifonelwa abafowabo le emondlo ngaze bavulela icala yabona ukuthi bafuna ukungibulala bengifonela ubusuku nemini ngoba phela uthula sizwe uyashuphula aqali mina ukukhuluma mina iqondileyo umuntu emveni kokudla imali ewu200 million eyayifakwa eZululand eseyimeya khona la eyifakela ukuthi kulungiswe amanzi yayifakwa ubaba uSenzo Mchunu esaphethe umnyango wezamanzi kanye nenendle yonke into njengaleyo amna manje iZululand inenkinga yamanzi eserious yamanzi kodwa ngenxa yokuthi imali iyahla umlenze uthula sizwe sibona ukukhuluphala yena impilo yakhe yaphambili yena eba-rich ethenga o-spy phindelela eba-rich kodwa i-footprint yaleyo mali ukuthi uyithathaphi imali le investment yena engaka seyenzile personal investment which is good is an upliftment of the black skin but not in the expense of our society not in the expense of taxpayers money mina ke ngiyokhuluma ningithanda ningangithandi ningibulala noma ningangibulele ngithi ke mina Thamsanqa baMntuli nginama death threat that's surrounding my name abangifonelayo nabangithumelela ama message nabakhulumeza ama video abaqhamuka eqhejini lenkatha bengisabisa bengitshela ukuthi mina bazongithuma uphuthu bazongibulala
ngakho ke mina kangusabi ukufa kodwa kufanele ngishiye irecord elibalekile phezulu komhlaba njengomholi uyokuthi angisoze avuma ukuba igwala ngoba nami nje is a spirit of the fallen heroes that were existed before us ababekhona imbono yabo yashibhiswa izenzo zabo zashibhiswa bagcina besochongwe bebulawa. That's the spirit revive and get to the next generation njengoba sinje sikhuluma siqondisa izwe namanje ke ngithi ke mina if you kill me today, if you kill me tomorrow, my spirit will rise again la ngingalitele khona. Wathi ubaba ongizalayo ubaba ubheka umndeni wathi inkomo ebukhali kayiphele ekhaya, inkomo ehaha kayiphele ekhaya. Wathi mawuthwena la idayiswe lo ngoba iyahaha hayi lele keke uze uyiqede le nto leyo. Kungangani ematekisini bebulalana bethi baqede abantu abahluphayo phelele ukuhlupha bayibulala abantu ngeze. Namanje ke mina kangihluphi ngikhuluma iqiniso ngithi mina siyoshiya siphi isiyalo, siyoshiya ziphi bazi ngoba njengamanje yitho baba manje ngithi mina njengamanje mawubuka ukuthi ingane ezalwe ngo-year 2000 ino 25 years manje approach u26 leyo sokuyindoda endala enembono. Ngithi ke mina sibheke phi ke kulezo ngane lezo enjengalezo sibheke phi ke ke sifundisana ingane eyama-90s lo muntu loyo ozalwa ngo-1990 uno-35 years ozalwa ngo-1980 uno-45 years. Leyo nto ikutshengisa ngosobala ukuthi sesibadala thina abantu bama-80s. Ngakho-ke kufanele sifide i-information ekuyiyona yona esizukulwaneni sama-90s nama-2000 yokuthi uma ngabe umholi you can't stand on a podium and fear stones. Ngithi mina usabe ukujikelwa ngamatshe ngoba wena osuke kwakho wathi wakhetha ukuba umholi wenza isifungo eParliament. Ngithi mina inkatha njoba ingisabisa nje iphuma umkhankaso abantu abagqoke izikipa zenkatha abadayisa izikipa zenkatha nonondindwa abangithuka ubusuku nemini kuma social media abaphenduli iprinciple. What kind of politics that do you have as a IFP ukuthi nepolitiki yesibhamu nepolitiki yokubulala iyona politiki nayo imandate yenu ithini iconstitution yenkatha njengoba umntwana ophinda ngene lokho ahamba kaze kube khona conference ekatheni niphethe ngani ngecorruption. Is corruption to govern and to have a position illegally nohlezi nipostpone kuze kube nini nangunyaka odlule na-postpone nithi ngoba kuyavota nakulokho niya-postpone because you fear each other, you fear principle. Buka nje manje umalema ebheke njalo idictate njalo kodwa ukwazile ukuthi enzele lethiwa idemocracy. Idemocracy yokuthi iqembu lakhe libuswe ngokwentando yeningi nangokudemocracy kwenzela nina bayokhethwe babavutelana bebodwa as iqembu kwaba nama-structures aqondileyo. That is politics, that is democracy. Buka i-African National Congress i-distracted injalo inenkinga injalo but benza sure ukuthi bayaya ezinkonfeni baya-electana bephinde futhi bebe nama-structures are right. That is democracy, that is not dictatorship. Yabona buka i-DA yenza sure ukuthi ayipostpone kuba nama-term alandelayo abadilikayo kukhethwa abanye. That is democracy, that is politics. Okunjani lokhu umbuso kaGeqe akubona ukukhosi lokhu ipolitiki and ikusasa labantu leli sikhuluma ngazo ngalo akubona umdlalo hlobo. Ngikhuluma nawe njengoNdunankulu, ngikhuluma nawe njengo-chairperson welokhutshana wenkatha KwaZulu-Natal. Ngakho-ke ngiyaphinde ngiyagcizelela ngithi kini sizwe sami ningalokothi nize nisabe ukukhuluma ngoba nakho nisithembisa ukubulawa nithi nizonga-express i-reality eyenzeka emphakathini. For an example, ukuba kuqhamuka umuntu wenkatha oshe point by point angazi noma ukuthi ifundiswa kwakumntwana ophinda ngene nisifundiswe enkatheni asikho nifundiswa nabantu ababa-political ideologists, political scientists that will analyze and critique and complement what I presented in front of the society regarding the IFP organization. Ukuthi ngempela mawuthi uyabuka abaholi benkatha ohlabisi omkhuleko hlenga yabona
onke they have been giving a national task kodwa bona bayayenza ibe provincial task. Angikwazi lokho ukuthi leyo research leyo nama members of parliament amanye ama organization awakwazi uyiqiniso lemsulo lokho. Mangiphikisa ngamaphuzu. Angiphikise ngikhonkotha njengenja. Bese ngiphinde ngizothi iphi footprint kaMabuhlabisa. Uhlabisa iphi footprint yakhe. Uthini umlando wakhe njengomholi. Mangithi mina is the weakest leader of them all. Ngiphikise ngamaphuzu. Kuphi la hambe khona ziphi ibongo zakhe. Ziphi ibazi zakhe. Ngoba mina ngishilo ngathi mina hlanganani nonke abaholi benkatha. Nihambe niye kwaphinda ngene. Nicele umntwana inkosi yakwabuthelezi uzozifa. Nicele indodakazi umntwana uphumzile. Bese nithi abawuphahlela hambani niphahle nithi sicela usikhulekele umntwana kwaphinda ngene umshisa impepho nime phezulu kwedlinza lakhe nifunge nithi konke umntwana sikwenza kahle. Ningakwenza lokho nginibuze lo mbuzo mina sengifanele ukufaka ngokubuza lo mbuzo. uMandela, a first democratic president in South Africa, wasuka eQunu wasuka eCape Town wazovota 1994 27 April wama phezulu kwekhanda lethuna lika John Langalibalele Dube uMafukuzela okumongameli oqala we-ANC wafike wathi, "Dear Mr. President, I am here standing here before you to tell you that today South Africa is free." And indeed it was free. The democratic and apartheid regime was perished, and the democracy was introduced. The Rainbow Nation was introduced. Umntwana kwaphinda ngene 50 years ago formed a cultural movement ebizwa kuthiwa inkatha. Iyaze yagcina isiyi-political organization. Lapho-ke ngisho ukuthi-ke mina njengamanje kuzo zonke lezo zinto lezo neza kahle yini Thamsanqa Ntuli, neza kahle yini Bulawayo Mhlabisi, neza kahle yini ikuphi enikwenza kahle, ikuphi okuyiqiniso ngempela enikwenza kahle. Le mcimbi eminingi kangaka ni-account aphi laba bathi mina ngiyakhokhela ubani, mina ngine-account eyodwa yakwa-FNB abahambe ola statement sami. Mina ngiyayihluphekela mina noma ngaze ngihlupheka, I don't care, but I will always stick to the truth and speak the truth. Definitely. Yabona. Anginendaba mina ngubizelwe emhlabeni mina. Ngizoze ngife ngokukhuluma nikuthanda noma ningathandi. Yabona. Lezi imoto ehambe zingilandela zibe suspicious. Kwakugamathayi. Ulungile bathumeleni bafana bakithi. So dibanise mina kulungile. Ayidibanise mina. Ngakho-ke before even I write to the national minister and we write to the national commissioner of police, awukwazi Ntuli ukuthatha umnyango wamaphoyisa ube ngaphansi kwakho uye kongivavuma uye endaweni ehlukahlukene uthi wena uqeda ubugebengu uqeda ukubulala kwabantu, kodwa eqembini lakho le-IP kunuka igazi nisabisa abantu ngegazi. Ipolitiki eniyiphethe niyigonile njengoba abanye abafana nje abancane laphana bethi baphethe i-land reform yelikhunjana. Ipolitiki yabo is about ukubuyiswa komhlaba. Ipolitiki ethize is about non-racial ANC. Ipolitiki ephethwe inkatha ngempela iyiphi ngabantu abambalwa nje nimanikeza ama-airtime senibona ukuthi nina sekufanele benivikele engakhulunywa ngani. Engabe nina niyabonga ukuthi nginivula amehlo ningabe ziyiphukuphuku. Kusasa lokusayo njengoba kunama-by-election nale elokujaneni ngonyaka ozayo njengoba nifuna ukubuyela niyolutha kwamasipala. Emveni kwalokho nizobe senihambe nincenga nisineka zonke iy'ndawo ngoba nithi nina September yena kuphela nje into enikwazi ukuyisho nithenjwe ngani. What is tangible? Because i-legacy yokutona kuphinda ngene is very tangible. I-Tala Bank exista njamanje ngabo omunye uthi ubuyiswe yini noma uthi ubuyiswe yini bekhuluma udoti is a legacy yomntwana ophinda ngene. Finish i-footprint yakhe ama-universities ama-family was 10 umlando womntwana ophinda ngene neqembu lenkatha nina
nenzeni njengabaholi abasebancane nenzeni? Where are the youth structures that are active within the IP? Nothing. Niyakhuluma niyasabisa kusasa lokusanga ngifuna amavote ethu. This is not a banana republic. This is a democratic country. Nepolitiki esibhanga, nepolitiki amathuna, vulani funeral parlor. Ngeke mina nidakiwe. Ummiso namajana buka. Mina I will always have a right. Ngimfonele umntwana inkosi yakuthelezi. Ngine appointment nayo ngizoyibonana nayo, ngizohamba ngiyomceba. Njengoba ngimcebe lonke ningamacebo ezepolitiki kade ngiguqile endlizini lenkosi ucetshwayo yokuthi konke owakulwela wakufela esandlwane waze wayoboshwa 10 years phesheya kwelwandle. Akuyenzeki lapha sithi. Akuyenzeki. Sikhathele manje. We want a change now. If no change, fuck off. Yonke lento khona. Izwe kulungile livele life liqale phansi, liqale phansi. Ngoba obaba bethu better them, they have a legacy yokuthi basusa izwe obandlululweni encindizelweni baletha ekhanyeni. Thina senzeni, nina nenzeni. Into eniyaziyo ukuthi nihlale ekhundleni forever. This is not about you former teachers. This is about the leaders. The leader must be born.